Previously on Dubla Uziguse. Indaba sengowakho wakho wonke lo. Mame, Yabona kulevel muhle kanjani? Umeya usebenzisa thina uzathola kufunayo. Thina sisebenza ngegazi. Singojakalazi. Azongicelele siswa. Ngiyacela bhuti ngicela ukuthi ungayenzi le nto. Ngicela siswa. Ngiyacela. Siyakhathi babonza umeya usebenzisa thina uzathola kufunayo. Thina sisebenza ngegazi. Singojakalazi. Detective. Ya ndoda. Hayi ke nabo ubufakazi sesibutholile thina ngayo yonke lento. Okay. Hayi kuphelele konke lapha sesikutholile thina sifake konke lapha. Ya. Yabona ke izinto esidila nazo ke la. Inkabi serious phela. And akusinkabi kuphela nabo sopolitiki bakhona la. Ihlangene nje lempi faka bosopolitiki phakathi. Qinisile ngiyabona mama. Hayi madoda hayi man. Hayi Sebenza omusha. sebenzisene okay sis. Hayi njalo, sekungahamba kahle. All right. Sesithole idile khokha kangcono. Ngakho ke umeya lahlangana naye khona. Simashisa amathaba. Nimenzani umfana wami lo ngathi akajabule nje? Hawe baba ngoba uyamazi lona into akabona wena uyatekwa. Asikamenzanga lutho thina. Hawu, mfana wami. Hawu Nkosi yami. Awusho lo mfana omdala ngibona la endlini ngabuye. Izolo uthe uphuma nje uhambe emsebenzini istaff sikuthatha la. Hawu bafana bakhe bebagcwele lapha koneni labagcoka amatikisi. Labo sozi bahambe naye akabuyana namhlanje lokho. Since solo afuna ukuyeka lento yakhe. Akezwa baba lo mntwana akezwa mina ngisazi akezwa. Kahle kahle usitoli. Sawona mama. Since solo uyachubeka ngalento yakho. Vele lento yakho ufuna ukuyeka. Baba wenzani baba? Uthi baba ini? Baba ngifuni baba ukuyenza lento. Angifuni baba ukuyenza lento. Baba mina ngifuni baba ukuyenza lento. Baba ngifuni ukuyenza lento. Baba ngifuni baba ukuyenza lento. Ngifuni baba ukuyenza lento. Baba mina ngifuni ukuyenza lento. Baba ngifuni ukuyenza lento.
ninjani ba? Sikhona. Siyaphila ba. Yazi ngidinga usizo lwakho la. Ngifuna abasebenzi kulaba sebenzi bakho. Ngifuna ukwakha mani kule ndawo le. Ngifuna ukwakha i-complex. Angazi noma ungakhona na ukungitholela kulabo basebenzi. And okunye ngicela ungitholele abasebenzi mhlambe ukhethe nala kule mizi engathi yayihluphekelo yibona lehlwempu inyana. Cha ngizozama kanjalo ngizobazama lapha. Bona bazotholakala. Hayi ke kusho ukuthi intambo sengizibeka ngakuwe. Mina ke vela awusengizozwa ngawe intambo sengezakho. Sawubona ba. Hases. Ntombazana. Hayi ngiyakubona nawe uyimisele. Alright ngiyabonga kakhulu baba isikhathi sakho yebo. Hey mama angisafuni kwakulinda lo. Hayi cha Vele kube kuyangami ngabe sengicalile sesi. Yes awazi. Nedi nenkinga nje encanyana. Phela la ngithe ngihleli endlini wena mama Meya. Kwafika nabo abantu abathi yintatheli nama journalist. Bobani magama abangitshela nje igama loyiwani. Hello? Abengikhuluma noSibongiseni. Sibo, ngiphethe izindaba ezishaqisayo mayelana ngokufa kwami isikhumalo. Phela mina ngibone ngamehlo omabili ukuthi ubani wangena kakhe. Emva kwaloko kwaphuma igama lokuthi sodubulekile. Kodwa ke thothanda sibona nendaweni engathi sithele. For ukuvikeleka kwami. Hlukana nalenyama yobanini ngophela ngaphakathi lo mzimba wami uthwele kanzima Nkosikazi kwenza njani? Baba, le ndaba yomntwana ingiphatha kabuhlungu. Mina ngicabanga ukuthi ke siye nasemaphoyiseni soyibika le ndaba. Nkosikazi, kanti uphethwe indaba lomntwana. Mahaba wena ufisa ubuye emaphoyiseni nani ungaya emaphoyiseni unganifaki mina into esendiyibhekile manje ukuthi ndiyami nomlanda le train sefile. Indaba yakhe vela nisayibili. Kameyara. Mina ngifuna ukukhokhelwa nje. Kodwa umsebenza noqedi. Yehlisa amandla akho ukuba kubuhlungu. Hawu. Mameya. Ngiyamangala mina. Ngoba le ntatheli isaphila. Yathi uceceshile. Mina ngiyabona.